Siyathokoza. Salukazi, ngiyabona ukuthi hayi ukubuza uyathanda ukubuza kuhle ukubuza. Uma ngothobani sagoma esibholonye ezinye esibholwa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi isigwebo sentambo enhliziyo ebomfuza amadoda. Phela kajele uyena ke lokhulumayo. Ngizocela ukuthi ngichaze la. Ubuzile ukuthi yini ukunyanga. Mayithi umuntu uyinyanga usuke esho ukuthini. Kufike kube khona ini isangoma. Kube khona ini ugedla, mase kuba khona ini uhlaka. Masikhuluma ngohlaka soke sikhuluma ngomuntu okuthola ukuthi lowo muntu loyo wayehamba nani nesangoma. Njengoba wayehamba nesangoma noma umelaphi owayehamba naye. Uzothola ukuthi ke njengoba ke mayehamba naye lo muntu wayemsiza wayemphathela isikhwama uhlaka lolo. Ekugcineni uhlaka lugcina luyini luyigedla. Mase sikhuluma ke ngenyanga loyibuzayo. Igama elisho ubunyanga lisho wena mawuzohamba uye kumelaphi wendabuko noma uye esangomeni noma uyogedleni mase lifike liyakunyanga. Leli gama lobunyanga lisuka wena mawunyangekile. Ukunyangeka yini? Uma uphilile wasizakala usuthini wena hayi inyanga yami leya ngoba iyakunyanga. Yabo lokho kuthiwa inyanga itwice in igama lobunyanga igama elifanana nokuthi na udokotela. Yabo odokotela igama lethu udokotela libala wonke odokotela mase kuyahlukana ke ngaphansi kodokotela khona wamazinyo khona wesikhumba khona wamathambo khona one kodwa bonke babizwa ngani ngodokotela. Negama ke lobunyanga uzobizwa ngenyanga. Kukhona umuntu wena osumlaphile noma ngathi uyisangoma uzosho umuntu ukuthi inyanga yami leya inginyangile ingilaphile kulokhu kade kungiphethe mase uba inyanga ngalokho inyanga yaloyo muntu. Yabo mayithi umuntu hayi inyanga ithwasi inyanga ivela isuku no inyanga umnyangi womuntu osuke enyangiwe mase embiza ngenyanga yakhe ngoba umnyangile yena. Angazi noma uyangizwana. Mase sezokhuluma ngani ngezikhwama. Izikhwama ezokwelapha. Izikhwama ezokunyanga ezokusiza abantu mase ba lowo muntu eba inyanga ngoba usebanyangile labo bantu. Yabo awukwazi ukubiza umuntu ngenyanga ongakaze ezakunyanga engakaze ezakulaphi. Isintu sisho njalo. Yabo yikho ke ngithi ke ziningi izinto ezichazwa ngabantu ngokungazi. Mawufuna ulwazi hamba kubantu abadala abakhulile abaziyo kule ndima le yokwelapha. Bazokutshela ukuthi uze ube inyanga kufanele unyange umuntu aze kubize ngani ngenyanga. Yebo siyathokoza salukazi. Ngiyathemba ukuthi uchazelekile.